Sanibonani khala maphupho makuthi umusha la ekhaya besicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele kuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma comment section. Inkalankala ake sikhulume ngenkalankala ukuthi uma uyiphupha ibika ukuthini. Baningi ababuzile bebuza ngayo ngicela besondele la. Ngaphambi kokuba ngiqhubeke ngicela ube nesiqiniseko sokuthi usubscribe ku YouTube ukuze ungaphuthelwa noma ngabe nini sengiphendula impendulo zabantu. Ngichaza nje khona lapha kumnandi ukuthi ke ama video made kakhulu futhi achazwe isikhathi nje eside. Kanti uma unombuzo ungabuza e-comment neyakhe ivideo sobe sesifaka khona lapha ku YouTube wethu. Inkalankala ke uma uyiphupha kusuke kusho inhlahla. Ithonge lihle kodwa ke kokunye abathakathi nabo bayayisebenzisa. Uma unombuzo buza ku-comment kanti ke uyakwazi ukungi-inbox ucela inamba ka WhatsApp ukuze usiWhatsApp njalo ekseni. Ngicela usilandele bese uhamba uyosubscribe lapha ku YouTube wethu ukuze ungaphuthelwa noma ngabe nini mangenza ama video siwafaka ku YouTube uthole i-notification ngokuphazima kweso. Nisale kahle.